It doesn't happen every day, but sometimes a hunter can be the hunted. An eagle becomes the hunted when it is vulnerable. Now that it does not have feathers, it cannot fly and run away from predators. It cannot fly because the wind can crush it. It does not have a beak, therefore it cannot eat, neither drink anything. This is a form of an intentional hunger strike. It does not have talons, therefore it won't be able to catch any prey. It won't be able even to defend itself if it is attacked. The eagle will concentrate on one thing, on hiding until everything grows back. Therefore, it needs a haven, it needs a refuge, meaning that its problem can be solved. If a problem can be solved, it means it is achievable. From the acronym SMART, we have A, which stands for achievable. Sanibonani balingani mapungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya, sifingqa isahluko sesi-7. uNdumiso uqoqa lonke ulwazi, uhlola indawo ayivakashele, ikakhulukazi ipulazi likaNgidi. Ugqoke i-tracksuit namateki ogijima, okomuntu ozivocavocayo, kanti uphezu kwamaqhinga. Nguye loyana egijima ehubha ubala, okuqamile ngale ndawo. Akuphithizeli, izimoto zincosana, idlula ngankathi nje ngemuva kwesikhathi eside. Ziningi izihlahla, ngoba lula-ke ukunyamalala uma kukhona okumphazamisayo. Zonke lezi zinto eziqamile zimnikeza ithemba. Uyabona ukuthi nangakuye lizokuna. Useneqholo lokuya emarket eyothenga ayezokudinga uma eseqhuba umsebenzi wakhe wokubamba inkunzi. Uphenyo lukaNdumiso alukapheli, yingakho nje ntambama waphuma eParadise Holiday Resort ukuze akwazi ukubuka ukuthi yini okunye angakuphawulile. Yilapho-ke abona abantu abaningi bephethe izinto zokusebenza ezahlukahlukene. Sekuya ngokuthi lowo muntu usebenza uqolo kuleyo ndawo, emasimini kaBanana noma usebenza emasimini omoba. Uthe lapho uNdumiso eseyofika ngasepulazini likaNgidi, wase echezuka endleleni wangena esitolo. Kugcwele, baningi abantu lapha. Kuyaculwa, kujatshulwe, kuyadanswa, uhleko luqhuma phezulu. Wangena, wathenga ubhiya. Ngemuva kokuqaphela ukuthi abantu abaningi bakule ndawo baphuza i-Culling Black Label, wasephuma nawo ubhiya lona, waphumela kuVulande, wabona ibhentshi wayohlala. Nensizwa eyambona yaqede yamamatheka. uNdumiso wedukisa umkhondo, unikeza igama okungelona elakhe. Yaqeketha umfo kaNhlumayo, unikeza uNdumiso yonke imininingwane. uNdumiso uhlakaniphile, ubuza sengathi akanakile, kanti uyithola yonke into afuna ukuyazi emayelana noNgidi kanye nepulazi lakhe. Usebuyela emuva eParadise Holiday Resort. Uthola nethuba lokushayela uMahlengi ucingo, ebalisa ngenkumbulo, esha amashushu. Ngalena uMahlengi uzihlalele noXolani, usha amashushu ngoXolani, bayancokola kunjeya.
Ngokubona kwami, isenzo sikaMahlenge sokubhanqa abantu besilisa ababili siyingujikhwebu, asikholakali, besingasilindele. uMahlenge lo bekungumhlengi, kungumuntu wesilisa. Ayikho abantu besilisa into abayenyanyayo. Kungaphuma isidumbu uma ike yenzeka. Khuluma ngani lapha? Ngikhuluma ngokuthi ayikho into abanyanyayo njengokuthi babhanqwe umuntu wesifazane. uMahlenge ke manje njengoba ube ngumuntu wesilisa, akasakhumbuli yini ukuthi lokhu yena ubengeke akuvume ukuthi kwenziwe uNontobeko? Usekwenza kanjani ke yena ebantwini besilisa njengoba yena esengumuntu wesifazane? Ngokucabanga kwami, lokhu kuyingujikhwebu, besingakulindele. uNgidi noNontobeko basegcilima manje, sebebuyile eThekwini. Kungena ucingo olubuya kuShezi ngenkathi uNgidi esathi ubheka isisefo sakhe esigcwele sichichima, sigcwele imali. uShezi uthi kukhona umkhondo ovuthwayo yize asengakamtholi umhlengi. uNgidi uyaphuma uyokwazisa uNontobeko. Ubona uNontobeko njengomuntu wesifazane onesizotha futhi okumfanele ukuba abe umakoti wakwaNgidi. Sibona uNgidi eseyedwa futhi ebalisa ngomhlengi. Uzibuza ukuthi usawayeka yini la manyala abewenza phambilini. Balise njalo ngomhlengi. Simbone evala isisefo semali ephinde ezama ukulala. Siyaphela lapha isahluko 7. Siyabonga, uyathandwa.